Thozani bogogo nomkhulu salukwa sendoda lesi uGogo Bathini Mbatha. Umavula kuvela emzini amanye amadoda locksmith, itechnician, yedlozi, engineer yomsamo. I-engineer yomsamo ngani zakwethu umbuzo uthi gogo still izinto azambi kahle. Sengiyembulileke ingubo lena engihlezi ngitshena ngayo ukuthi ngazalwa ngembethe kodwa still izinto azambi kahle. Gogo, what must I do now? Gogo angisazi. Hey, salukwa sendoda siza angisazi fanele ngenze njani. What else must I do now? Well, it's simple. The fact yokuthi wembule ingubo doesn't mean ukuthi inhlanhla yakho isivulekile automatically. The fact that you are unlocking the door doesn't mean the door will open. You still need to open the door. You've unlocked the door. You need to open the door. And it's totally another process. Because let's say you're 50 and you just did a ceremony yokwembula ingubo. Umuntu athi, but still izinto sahamba wrong. Stop focusing ukwembula ingubo futhi. You now need to focus ekuthenini you must make sure ukuthi uvula inhlanhla yakho. I've said to one of the videos ngathi it is very important ukuthi you need to go to umuntu ospecializayo ngani ngesimo samagobongo. Amagobongo ay speciality sakhe, because lo muntu loyo uzowazi exactly one uzokwazi ukuhlolela abheke ukuthi elakhe idlozi lifunani, abakini bafuna ingubo yakho yini le ngubo yakho eyidingayo exactly. That is step number one, because it's not a matter of ukuthi wonke umuntu fanele nembozi embulwe in. No, it's not that. No, I refuse. Abanye fanele ukuhlanjulule, fanele ugezwe. Abanye inhlanhla yakho wazala wembethe and kuyacaca izinto zakho ziyaqhuma without ukuthi wake wembulwa ingubo. So we need to be very careful when we deal with my issues yokwembula ingubo. We have many opinions. Angisho salwa zendoda opinion yami iyona right, yakasibanibani wrong. No, I'm not saying that. All I'm saying ukuthi don't have too much expectations when it comes to issue yokwembula. Ukuthi gogo ngoba sengibuliwe yazi it's been 3 months manje ngimbuliwe izinto zami still azihambi kahle. You are 50, you are 40, you are 30, you are 20, you are 15 years, you are still a teenager. Usanda ukwembula ubuganga esikoleni noma idlozi leli ingubo yakho bikwenza ukuthi wenza into ezi wrong bikufebisa, whatever reason might be. It doesn't mean now automatically ngoba usuembuliwe into zakho ke sekufanele zibe right. No guys, it doesn't happen that way. No, if umelaphi ndabuko loyo ade umsebenzisa asho kanjalo, I think unephutha and uyifakela ingcindezi unnecessary, because you'll keep on coming to Gogo Bathini Mbatha and say gogo ungembulile last year but still into zama zambi kahle. Ukwembula is one thing, uvula kwenhlanhla after usuyembuliwe it's another thing. So you need to be very careful. That's why I'm saying ukuthi ezinye zezinto zidinga ukuthi ingane zakwethu si consult abantu abaspecializayo ngalento le. Kunabantu abane gift regarding issue yemimoya, regarding issue yamagobongo. Ezinye izinto umbona umuntu ukuthi no, kwezinye izinto ubuthuntu. For example, I'll give you a typical example. Ngiyakwazi mina ukubekela umuntu amagobongo ngoba ngiyathwasisa, but it is not my speciality. But if ever somebody atuthunyele kumina ukuthi ngimenzele, ngiyamenzela. But I always tell them ukuthi don't expect results tomorrow ukuthi kusasa because of wenzilo Gogo Bathini izinto zakho sizoqhuma. No. And again ngeke ngawasho kwamanye amavideo, don't repeat iprocess yokwembula kwengubo uyifakela umkhokha. It will always require you to repeat. And munga repeater iprocess yokwembulwa uzo repeater konke ama process any ritual empilweni yakho sunomkhokho omubi uzolokhu uphinda. So do yourself a favor, do your research first, find out ukuthi ubani ospecialize ngamagobongo, ubani owaziwayo ngenduku zamagobongo ukuthi usibani uphelele. Amagobongo guys, it's a combination of a huge number
of imithi and then idivide ngemimoya ngoba kuthi isikhathi uthola ukuthi wenzela ilokhuzana uyembulwa but bangafanelanga eminye imithi ingene lapho ngezathu eziphuma kuma results of consultation first. So if you did that consultation first, kunemithi engafanelanga ingene noma kunemoya engafanelanga ithintwe ngenxa ukuthi umnikazi azange ayihlambulule lo owazala wembhethe yena. Kwesinye isikhathi again it's not always ukuthi kufanele ukuthi wembule. Kwesinye isikhathi thola ukuthi yes unabantu abadala, yes wazala wembhethe, but abakudingi ukuthi wembule ingubo yabo, badinga ukuthi uba recognize. That's it. Fanele baphahlele, that's it. Badinga ikhandlela eli yellow, eli blue, elimhlophe, eli red. That's it. Ubaphahlele uthola inkukhu iqhude elibomvu, uthola isikhukhukazi esiyisikoshi, ugaya isiZulu, uthi ngenza itiye lokuthi ngitshene laba abangembethe laba abakuthiwa bangena ukuthi sengizwile. Kuhlukile kunokuthi uthathe ikhandlela futhi eli white, eli yellow, eli blue, eli red, inkukhu ebomvu, isikhukhukazi esiyisikoshi, bese kuba isiZulu, bese kuba nembuzi yokuthi ngamukela idlozi elangena. Kuhlukile nganza kwethu. Kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi start your process, start low. Iba masterpiece lento lena. First yenza itiye lokuthi sengizwile. Why gogo iqhude elibomvu? Why isikhukhukazi siyisikoshi? It's because ukhuluma nezidalwa zonke zasekhakoma wakho zesilisa amakhehla, zonke zasekhakoma wakho zesifazane izalukazi kanye nabasekhaya kini. Ubabiza ndawonye because akekho umuntu ongenwa imoya eyodwa kuthiwa mhlambe imoya yasekhakoma wakho. Kungenzeka ukuthi imoya yasekhakoma wakho iyona eqwakele, iyona ephezulu kunale yakini, noma yakini iyona ephezulu kunasekhakoma wakho. So mawuzothi uzwile ngoba lo muntu usuka ngakaqubuka kuwena, usuka ngakayikhulumeli kuwena ukuthi ubani, kufanele uthi ngizwile. Nina abasekhaya mama nani nabasekhaya kithi. Again, don't use this name. I know it's charming sometimes ukuze umuntu ezibiza ithakazelo zakhe in but they are useless if ever ubiza isidalwa esirong. It will be very useless of you. So keep it simple. Don't expect or don't have higher expectations after wenzele isimo sokanzani sokwembula. Dulo zenkukhulezo sengizwile. Sengizoqala ke manje ukulungisa. Ngizohamba ngiyokwembula kanje. Ngicela ke ukuthi nami ke ningisize ukuthi ngithole umuntu okuyena yena ozongisiza for lento leyo. Then ke you are scout. You now scouting for a speciality sani salento le oyifunayo. Ngoba bakini usubajethu usuzwile, nabo sebezwile, sebayakucingisa. Then you get a match of umuntu ozokwenzani ozokwazi ukuthi enze lento ingubo yakho eyidingayo. Whether kwembulwa noma ukurecognizewa noma ukuhlanjululwa, whatever reason. So nganiza ukuthi let's not be confused because abanye abantu bayebafika lana gogo ngicela ungembule yindaba hayi ngayembula kodwa hayi angiboni umuntu wayengembula kwakuyena yena. No, don't be too excited. No, don't be. Hold on, hold your horses. Don't be too excited about doing it ngoba nakho nemali and then you claim ukuthi izinto zakhe azami kahle, but you have money to waste. Because uzwe sokuthiwa kunogogo bathini Mbatha usujahela kuyena uyofuna yena uthakwenzela akumosheli izinto. Why? Ngoba lento ibiyenzekile. Yena sakaqhamuka nemithi manje ujahini ujahe aba ujahele shandisi imali akumoshele ini izinto zakho. Sala kwasendoda uGogo Bathini Mbatha, umavula kuvala emzini amanye amadoda, uLocksmith uqobi, engineer yomsamo, technician yedlozi. Ngani zakwethu, don't have higher expectations after usuwembuliwe, after usuwenze umcimbi wakho wekwembulwa. Don't refuse. Stay blessed. Thokozani bogogo lomkhulu.